This is my teaching today. God hates pride. Balanik. God hates pride. So nasihloko se-teaching yami ke. I-message yalamhlanje ke akuyona ukuthi tell them pastor. Sonke la yasithinta, including lo phethe mic. Akekho ozophuma discharge la niyithelile. Sizoyiguduza siguduze ipride la icashe khona soyivundulula. Ngifuna uyibone uthi hayi anginayo mina. Sivundulula uzothi ngathi mina enginayo nginabo bonke laba balala. God hates pride. He hates it. Kwizinto eziwu7 ayizondayo, number 1 pride. Pride. Mpakamo. Now, kunomehluko ke we-pride ne-confidence. Ngalalela. Kukhona ukuba confident, but abantu ba mistake i-confidence for pride. Nangizwa? Yeah, kukhona ukuba proud, kodwa uthola ukuthi ayibonakali ngoba ubukeka ngathi uthobekile. Kukhona ukuthi kuba ngathi uphakeme kanti awuphakeme. Kukhona ukuba ngathi awuphakeme kanti uway. Ningilalela ngithi bazalwane. God hates pride. Let's work. Sizoyifunda nge-amplified. Proverbs 16 verse 5. The book of Proverbs 16 verse 5. Everyone who is proud and arrogant in heart is disgusting and exceedingly offensive to the Lord. Be assured, he will not go unpunished. Yabona isiZulu asiyikhulumi yonke lento. Yabona isiZulu seniyobona nani nenze njani. Abaphethe lesiZulu. Kodwa lele amplified liyanqaba. Lithini chiliphinda? Everyone who is proud and arrogant in heart is disgusting and exceedingly offensive to the Lord. Be assured, he will not go unpunished. Be assured. Be assured. Gizoba punish. I-pride, impakamo. Awenzi ukuphakama ukuze uphakame. Uphakeme ingakho wenza ukuphakama. Kusho ukuthi uyakwazi ukuphakama ungakaphakami, usalinda ukuphakama. So ukuthi uphakeme ungakaphakami akusho ukuthi awuphakeme. Ngoba kuyenze kuphakame kodwa ungaphakami ngoba ayikakabi khona into ezokwenza ukuthi uphakame. Umubuza umuntu ethi wazi waphakama usibanibani wayengeve ngenjena, no, wayiphakeme vese, ayikho into eyayiveza. Because ukuphakama it's not an action, ukuphakama it's a state. Impakamo akuyona into yenzayo, impakamo into bayiyo. So it's a state of your heart. Uma uphakeme uphakama enhlizweni. Awuphakami ngezenzo. Izenzo zisuke seyibonwa abantu kodwa inhliziyo ula uJehova hlala khona. So uyaphakama ungakaphakami. Uthi usuphakama ukanti ubuvela uphakeme. Niyakhumbula mathiwa iIsrael meeting ngifuna inkosi. Wathi
yimi nje inkosi yenu kwathiwa nathi sifuna ukufana njengezizwe zonke sifuna ukuba nenkosi yethu. Wakhala uSamuel wathi uNkulunkulu ukhalelani ngoba ba rejectanga wena, ba rejecte mina inkosi yabo. Wase wathi ke waqala wabakhuza ukuthi le nkosi enifuna izokwenzani, izonihlukumeza kanjani, izothatha amadodana nezinsimi zenu nani izonenza islave. Wathi asinandaba, sifuna inkosi njengezinye izizwe ezosilwela. Wathi uJehova, Samuel banika inkosi. Wazikhethela yena uNkulunkulu inkosi ephakeme kodwa engaphakeme. Because uSaul wayephakeme kodwa wayengaphakeme. uNkulunkulu mayifika kuyena uthi uSamuel meyogcoba uSaul, kulahleka imbongolo. Uthi mina omncinyana, yabona? Uphakeme njalo kodwa akakaveli ngoba akakabi inkosi. Uthi ngimncinyana mina futhi nendlu yami incane mina futhi ngimncane, ngakhethwa kanjani mina, ngahola kanjani isizwe? Wathi hayi, isandla sikaNkulunkulu sikhethe wena. Yonke into right ayenza kuNkulunkulu yayi-wrong. Wayimazi, wamkhetha ngoba emazi ukuthi uphakeme lo. Wathi emkhetha wabelungisa indodana kaJese. Listen bazalwane, kunodludla abawu-7,000 abafihliwe balinda ukuthi udludla bhede. uNkulunkulu akasoze ashoda ngevessel. Njengoba nginishumayeza nje, uNkulunkulu uyasithanda kodwa akasithembi. Njengoba ngishumayela nje, uyazi ukuthi udludla kuye kune-nature yomuntu, kune-nature yasisono. So unayo i-potential yokungiphoxa. So akufanele-ke ngibe bankrupt ngevessel udludla masengiphoxa. Funa kube khona abantu abazomlinda udludla, abangazi nabo ukuthi yini befasta, abazi ukuthi yini bethandaza, abazi ukuthi indaba behamba izintaba, abazi ukuthi indaba befuna uNkulunkulu kangaka kungekho umuntu obabonayo. No, bayi-substitute yadludla mhlazana udludle secabanga ukuthi yonke lento eyenzakalayo uye. Uthi Elijah, I am the only one who's left. Sebabulele bonke abaprofeti uJezebel, kusele mina ngedwa. Uthi kusho bani? Kino 7,000 engufihlile ongazange uguqe kubhala. Ningilalele bazalwane, musana ukukhonza angathi wenzela uNkulunkulu ifavor. Lo sosihlalo kwakusasa singashintshana. Khona se tavern wena nje obuhleli la. Ngoba nawe wawuse tavern kwaba khona odlalayo. Wakhishwa kwafakwa wena. Akusona isikhathi manje sokukhonza uNkulunkulu angathi uyena oncenge wena. Ngithe kunina partners, uNkulunkulu akasincengile, uNkulunkulu uyasithanda. Thina simthandi, simncengile. Asikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe, yena uyakwazi ukuphila ngaphandle kwethu. Musana ukukhonza kangathi uNkulunkulu uyanidinga, akanidingi, uyanithanda. No, phela wena uyi-product yothando, awuyona i-product ye-service. Awakhelwanga ukuseva, wakhela ukuthandwa, nithandane. It's a love affair. uNkulunkulu mayidala umuntu wayidalela umuntu azofellowshipa naye. Wayingadala umuntu ozogqilazeka. Kodwa ingilosi they are a product of service. uNkulunkulu mayidala ingilosi nje usuke uyidalela ukuthi izokwenza muphi umsebenzi. Thina akasidalelanga ukwenza imisebenzi, usidalela ukuhlala nathi. Bangilalela ukuthi ngithini? Manje musana ukuncikeselela uNkulunkulu. uNkulunkulu uyancengwa. Uthi mani ngifuna. Uyamuzwa uthini? So kukuwena ke decide uthi mani ngifuna. Ningifunisisa. Ningangifuni nje. Ningifunisisa. Ngazo zonke inhliziyo. Uthi niyangifumana. Provided uyangifunisisa. Ungangifuni hey bazalwane. Ungangifuni moku convenient. Yabona? Ungifune ngoba your day is free. Angenzi lutho lamhlanje. So let me read my Bible, let me pray. Yabona casual.
That's pride. You know abanye benila indlela eniphakeme ngayo. It took uNkulunkulu ukuthi kade fanga ngabe ufikile la awufuni. Elokho ekuncengile uNkulunkulu from the first time ungibona wathi uNkulunkulu go there. Athi uNkulunkulu hamba lapha. Sokuze kwaphela mhlawumbe 2 months to ahamba. Pride. Pride. We are so proud. But the problem is when we are searching, yini lesiphakamisayo. You know, once waphakama u-invite amehlo. So funa ukwazi ukuthi unani uthola ukuthi akanalutho ugel. Okay, usebenza phi? Uthi ugel aya kaDohozi. Tshwa kubo. Kubo bayixakekela. Oh, ufundile? Uthi alutho ana matric. Moto? Aya kanalutho. It's a confusion. Uphakanyiswa yini? Sifuna into ezo attribute kuloku kuphakama kwakho. Ngoba siyambona uphakeme. Yini pho? Sizobuka indlela ezo3 nake. 3 things ephakamisa abantu. Number 1, into ephakamisa abantu, pride of life. Yini ephakamisa abantu? Pride of life. I've achieved. Ngihlala. Ngihamba. Ingane zami ifunda. Pride of life. I'm a PhD graduate. Udokotela. Papa, job deputy je. I'm a deputy principal. Honorish. Ninglalela. Pride of life. Let's look at the word of God. Luke 12. Verse 16 to 21. Then he told them a parable, saying, there was a rich man whose land was very fertile and productive. Yes. And he began thinking to himself, what shall I do, since I have no place large enough in which to store my crops? Yes, sir. 18. Then he said, this is what I will do. Yeah. I will tear down my storehouses and build larger ones. And I will store all my grain and my goods there. 19. And I will say to my soul, soul, you have many good things stored up, enough for many years. Rest and relax. Yeah. Eat, drink, and be merry. Yes. Celebrate continually. But God said to him, you fool, this very night your soul is required of you. And now who will own all the things you have prepared? So it is for the one who continues to store up and hoard possessions for himself and is not rich in his relationship towards God. Look at this story. This man, you know, khona amagama angafanele abe ndawonye. Nangilalela. Yeah, isihloko sale ncwadi sale chapter ithi rich, a parable. Ithi rich fool. Ithi rich fool. You can't be rich and be a fool. But if you are rich with no God, you are a fool. We see ula esinemali. Ngathi khona abantu ade behlonishwa kakhulu ukuthi bahlakaniphile. Kodwa uyabona ukuthi imadlanga iyabaveza manje abahlakaniphile abantu. Nayizonto engishoyo, they were rich fools. Kuthiwa uzwa abantu bethi, "Hawu, lo kade kanti. Lo wayekade kanti ubshophe shop." Yabo, because they are rich.
but they are fools. Because if ufunda hey, I think it's Psalms. Only a fool. 14 verse 1. Only a fool says in his heart there is no. But izinto mehamba kahle. Truly speaking, siyamthuka uNkulunkulu. Asibe honest. Izinto I've seen things here. La, I've seen people be blessed. I've seen people from nothing. uNkulunkulu abathatha baphakamisa, and I never saw them again. Now, uyakwazi ukusebenza ube iCEO fool. Because anything minus God is foolish. In fact, you are not foolish, you are a fool. uNkulunkulu ufuna sibe foolish kodwa singabi fools. If you want to walk with God, you must be very foolish. But you must not be a fool. Because kunezinto that will ask you ukuthi uyenzela lento yenzayo. Why you khonza kangaka? Why ungadli? Why you fasting? Why you lokhu uthandaza? Why you lokhu? You must do those things. The world is seeing you as a foolish person. The Bible says the wisdom of God is wiser than, the foolishness of God is wiser than men. So you must be foolish. Anikwazi ukuhlala kanje nilalela umfana omncane and you are not foolish. Mongena lapha yana isikhulu esithize sizothi nenzani la? Kaze umqambela manguthini lo mfana? Because what you are sitting here for is foolish to those who are perishing. But to us, it's power. Ningilalele bazalwane. Now this rich fool, ithi ke ngizokwenza njani ngoba manje indawo isincane and ama crops ami impilo yangivuma. Athi okay, into engizoyenza, I will destroy lokho enginakho and build bigger ones. Iphathe ngichaza ile, and then I will say to myself, is it pride? My soul, find rest, relax, eat, and be merry. And then I say, Chabula mansh, you have worked hard. So you have enough for generations. Little Bible, then the Lord said, you fool, this night isoleko is required by the devil. Ubani kozosala nalento okade uyishikashikela iminyaka engaka. Kuhle ukusebenza ube nemali, but kuhle kakhulu ukusebenza unemali unoJesu. Kuhle ukuhlala endlini enhle kodwa wazi ukuthi nasekhaya ulindwe indle enhle. Nangizwa kodwa kubula ukusebenza kulelizwe, because everything yalelizwe it's passing away very quick. Yabona imoto esihamba ngazo zayiphuma zalo nyaka. Nje ngihamba imoto ya 10 years ago. Kodwa at one point ayiyinje. But namhlanje, because everything in this world in an expiry date, including you. Othi ngihlabela. Anikhuli niyafa. Benikwazi lokho? The moment izalwa ingane isiyofa. That is why fanele uzalwe kabusha usungabusafa. Because immediately njengani imiphuma esibelethweni sami mithi nywe isiphumela ukufaka. Ngoba awukhulu uyafa. Uyoguga. Khuluma ngedwa bangizwa. Phela umuntu umayise na 70 usethi hayi sekona senga akazange aqala abe na 70. Ube na one day njobe sena 70. Kusho ukuthi ke ukukhula kwakhe akakhulu. Kufuneka ke ulamkele ivangeli eli ukuze uphile ungabusafa ngoba uyofa.
So mesizalwa kabusha nje sisuke sizalela ukuthi singafi ngoba siyofa. Umuntu usemdala awukho mdala uyofa. I'm being honest. So that is why lento yokuzalwa kabusha is so ngathi I precious. Pride of life. I-pride of life ithi into ayenza ukuthi uNkulunkulu ayizonde ingoba i-pride it always replaces God and put things or people in place of. Ngilalela ya muhlale emhlanga ezinga uyakwazi umuzi wakho ureplace uThixo. And when you look at people ubabuka ngomuzi wakho ukuze umuntu mayithu nani wena wazi wakhuluma nje unani. Pride of omunye uba nepride yokuthi nje uyigraduate noma engasebenzi. Usifuqa ngezithombe zamajazi za 5 years ago akasebenzi. Ipride yokuthi nje ne degree. We must today we must search ourselves ukuthi yini le kwenza ube uwe. Yini leyo uyibona ngathi ungcono ngayo. Because akufuneka kube khona into ekwenza ube ngcono. Yonke into nayo kufuneka kube uKristu ongenza kube ngcono. Hayi yenye into. You must always fix your eyes on Jesus, the author and the finisher. Ayikho enye into kufanele kwenza ube ngcono. Pride of life. Kunabantu abaseyikweletini namhlanje ezinzima aba enjoy umholo because banemoto abangayi afford. Ngithele phakathi nezinsuku if ugibela itaxi akumele ngabe une iPhone econtract. Right. Ngithe if ugibela itaxi akumele ngabe ukhokha u600 700 for iphone etaxini. Awukho kulo level. I'm sorry. Ipride ekuthengisela leyo phone. Sezolokhu ukhipha iPhone ke etaxini. Ngo ufuna ukuthi une iPhone now ufuna ukufitha. Pride. Nishuthe eyibukweni phela khona kuzovela ireflection. Uthi iPhone bale. Pride of life. Bayangizwa ukuthi ngithini? Listen, most yenu la nisey'inkingeni because of pride. Sokudingeka uNkulunkulu abe nomusa ngoba uyifake wena kulento. Pride of life. Ujolela ukuthi uhamba neBM eyakho. Manje pride ngoba phela usuzohlala kwini? Bakubone nangakini ukuthi ubhaylo uhamba ngeBM. Pride of life. Allow impilo to take you there. Don't go there. Inangizwa ukuthi ngithini? Allow. We are so poor. We are a generation that is so poor, mama, but we act rich. We are poor, but we act rich. Laba ba rich bayigqola ophaqo. Neyichinti. Neyikipa zaka Mr Price. Neyikipa za Pick n Pay. Wena
wena ungenalutho. Pride. Kunabafana bagqoka amateko 12,000 balala ekepeni. Aniyaza ngithi osisi bayazi. Umbona gateway eswenkile eshaya igushi. Ngisho nisasezweni hayi manje. Uma usufika emva kwendlu. Hla emva kwendlu. Athi ungigada unganyatheli la kunendawo unganyathela. Kade ucingo liyahlaba liyahlaba. Kodwa ugqoka umfana uswenkile ugqoka u25,000. Hamba ngeGolf R GTI. Umuntu uyafika endlini. Uqala early nisehla athi unganaki into eziningi. Pride of life. Don't allow your achievements to make you think you are better. Listen, ngifuna ukunitshela namhlanje anikho better. Ingoba nikhonzo better. Lo nimkhonzayo is better. Manje ungathi ubetter nawe. You know ungase uhambe no president ungavulelwa ublue light bahamba bexosha yonke into ekufast lane. Akuvulelwa wena. Uvulelwa lo hamba naye. Ungase wehle nje ungene emotweni yakho ulokhu uthi papap ungathukwa. So nawe ke awukho better ingoba uhamba na ukho better. Mina umsebenzi wami namhlanje ukuchofoza leya ego yakho. Niphakeme. Manje ke the problem with pride ukuthi ufu Satan makha thoroboya. If uSatan esehlulekile ukuk-attack, sickness awumshiya uNkulunkulu. Poverty awumthuka uNkulunkulu. Alethe yonke into, lack kufa izinto, kufa imoto, kudlelwa izinto awumthuka uNkulunkulu. Yazi wenze njani? Uvela kudedele. Athi akuze kukuningi. Because usefuna ukusebenzisa ipride. Because ipride once one pride uyasuka ngoba awulwi nayo ulwa noNkulunkulu. Ipride ixabanisa noNkulunkulu uSathane engekho. Once one pride usuyisitha uNkulunkulu. That is why pride is very dangerous. Yehlisa uLucifer. Let me tell you the truth. Akekho umuntu ongathemthwa ipride. Ngiyangizwa? Kodwa kuya ngawe ukuthi your heart. Nakhumbula uJesu. Bathi uJesu, if you are a son of God, it is written. Throw yourself down. Is pride. Zilahle ngoba it is written uNkulunkulu uzothumela ingilosi. That is true. Wazoyithumela, but it's pride mayenza iso Lucifer to show. Ningilalela, ningabi nento, ningenza izinto, ninga acquire ama accolades. Kwenzeni but nigade kunganenzi. So yonke into eniyenzayo kadeni ukuthi kube yini eniyenzayo. Kungabi yona eyenza nini. Nina nenze uKristu. Nangizwa kwenzeni yenzani in the name. Kodwa ningavumi ukuthi yena uhamba ngani nje obekhuluma nje. Yena uhlala nje obekhuluma. Ungavumi. Abanye benilabo avenwa ama siblings anwabona ukuthi ayini. Thanda ukukhuluma usine kodwa kana lutho gadani.
The same God okuphakamisile is the same God who will speed ongakazi 365 kilometers per hour. Uzohamba nge-speed of light uyezansi. Never forget where God has taken you from. Never make that mistake. Before I knew these people, you took me from that shower lapha ekhaya kwaphela imali. Sanga yabo insuit sangafaka lutho ekamereni lama ngangihlala khona ngalakha ngafaka kwabe altar yami. All this thing that is happening now, God told me about them 2021. What I'm sending you, I used to ngangivalela lapha ngithandaza rakasika ngingafune lutho ngingafune kuba upastor ngifuna uNkulunkulu. So every time when I go to pray, I remind myself, little Lord, that boy that you have taken from that shower is still the same boy. Pride ngikadile. Bangitshengisa ama comment, you are Elijah. Hey, God has raised the mighty man. Abasho wena, basho wena. Mina Elijah from where? Is into kade iphuza utshwala. Ihamba ama tavern. Igijimisa amantombazana. Elijah. Phela mina ngiyazazi, nina nibe nikhohle. Mina ngiyazazi ukuthi mina mongase kususwa iketanga. Lele lingibambile. Ungavela inja. Manje mengithanda zithi Nkosi lento ongenze yona ungangiyeki. Ngidlise mo. Ngoba ungidlisile ungangidedeli. Angimfuni lo mdala, ngiyamthanda lo, kodwa angikwazi ukumenza lo wenziwe uwe. Nina niyakhohlwa ukuthi buwawazi ukuhlawula ngenandoda ngoba usula. Uyakhohlwa ukuthi wena ubungalali ungaphuzanga something. Manje ngoba usula usuhamba uqalaza. Timothy 6:17-19 asifunda. 1 Timothy chapter number 6 verse 17. Yeah. As for the rich in this present world, instruct them not to be conceited and arrogant, nor to set their hope on the uncertainty of riches, but on God, who richly and ceaselessly provides us with everything for our enjoyment. Yes. Instruct them to do good, to be rich in good works, to be generous, willing to share with others. In this way, storing up for themselves the enduring riches of a good foundation for the future, so that they may take hold of that which is truly life. Yo, nizwi? Imani nginihlebelele. Thank you, King. Imani nginihlebelele. Asulingana ngale. So that is why ke ukushumayela akudingi imali. Ningilalela ukutshela umuntu ngoJesu akudingi imali. Ukutshela umngane wakho ngoJesu akudingi imali. Nixoxa zonke indaba nihlebe. Kodwa uyayikhohlwa le yaJesu. Uzofika uphethene ekhaya. Asulingana. Mina njengoba ngisebenza kanjena nje ngijulukile kanje. Hey, mangase ngifike nani nonke ekhaya. Umuntu angizotholani. Phela nina ni price possession yami. That is why kufanele ngiyiholele. Abayizwa. Ngama akufanele nginikhuthuze. Already niyiholo nina. Ngokuza kweni la senginento engilindile. So umsebenzi wami ukuthi ke nginigcine kuze kufike uthi uJesu bonke labo ongiphe bona ngiba. Uthi phela ngikulwile kulokuhle ngigcinile ukukholwa. Angithi? Uthi manje ngilindeni. Yebazalwane, mina ngisafuna ukuhlushwa, ngihlushela uKristu because the more hlushwa
the more i-value ne-reward asolingana. Igadeni ke into oyi-rewardwayo after you must work. Angithi niyazi ukuthi ingane esiswini inikwa zonke izinto engayidingi. Umlomo nje inganayo udinga esiswini, namehlo, neindlebe, nenyawo, nezandla. Ayidingi yonke leyo nto, kodwa iyanikwa nekhala. Ithola phi leyo nto? Esiswini ngithi, cause uyazi uNkulunkulu ukuthi la iyakhona ayizuphila nge-umbilical cord. La iyakhona izodinga ukubona. Lo mhlaba eyakuwo noma lamehlo ingawasebenzisi. Kodwa lo mhlaba eyakuwo le ndawo le dimension eyakuyo izowadinga amehlo. Izolidinga ikhala. Niyangizwa? Ngathi ke sisesibelethweni. Uma uhlulekile ukukhonza uNkulunkulu la uzobe imisfit ngale. Because yonke into esiyenza la ibula. Mesidumisa uNkulunkulu mesiphila ubungcwele inyama ifuna ukusiphilisa ingoba we are being prepared. That is why iBhayibheli lithi ke ngaphandle kobungcwele akekho ombona uNkulunkulu. We are being prepared kwinguna phakade lethu. Kufanele siliqale manje ngoba uzoba disable uma ungayitholanga izinto zala uyakhona manje. Uzokhubazeka. Ngale akufunakala isona, sikho isona isingena ngale. So lento ke yokuphila impilo engcwele yokusaba uNkulunkulu fanele uyipractice manje. Ngoba iyona impilo yakho ozoba yiyo, uzoba yiliyonto inguna phakade. Ningilalela ngithi manje musana ukutshontsha nini, musana ukunyula. Nawazi ukunyula. Uma kwaqoqoqothe niwenzani lapha ebhodweni niyazi ukunyula mase kuphekiwe. Ubuya la ubuya khona uthi ngithatha i-drumstick. Ninganyuli. Ningazirobi. Yonke into eyenziwayo ukukhola uNkulunkulu ningilalela. Lithi iBhayibheli we walk by not by. Lalelani. Ngale ifaith iba amehlo. Iyayeka ukuba ifaith ngoba asiseke isidingo sayo because sesikhona. So amehlo lapha aba ifaith. Ifaith iba amehlo. Angazi noma niyangizwa yini. So please prepare yourself now. Ziprepare. So fundisani ke abanemali ukuthi basize abangenayo. Basize. Nisizane. Umqalazi umakhelwane umuntu amkhulana lo. Cathulo. Next week buye nazo. Hayi njalo lokho uthi fanele ngithe umfundisi isuti. Angithengele ubaba isuti. Ngizoze ngibe namasuti ngizowabeka phi? Asesinoke nje nifika namasuti. Uthe uthi khona umzalwane la akanawo ngisho isicathulo. So amehleno awaqalaze ngoba angazi nangizwa bazalwane si umndeni. Bhekani phambili nibheke nasemaceleni. Ubani umzalwane ohlwempu la? Umsize. Sizanani ukukholwa lokho. Ningayeke ukwenza okuhle. Enye pride ngibiza le ngo-natural pride. Lena kuyangihlekisa. This is natural pride. So what is natural pride? Uphakame nje, aphakama usisi, uphakamiswa yini? Ngime kahle. Aish. Nginezithe ezinhle. Phakameke manje, akanalutho. Makuthiwa kuyabuza ukuthi thaveme kahle kodwa iyona nawe into ogabe ngayo le. Ukuthi hayi ke makungase kuthiwe la iskimini. Yabona how foolish. La iskimini uba nome kahle. Natural pride. Yabona lapho chapter. I-natural pride, i-pride oyithola natural. Ngento natural ongazange uyisebenzele. Ayifani ne pride of life. Kunabantu besifazana bathi angiyifaki iwigi mina le into lezambuka.
iweave akuyona iweave inwele za une pride eyinwele. Umuntu ambuza le inwele zikusiza phi? Okay, ngiyavuma zingaka. Zenzani? No phela ukuthi nje. Khona umuntu one pride ukuthi umpofu nje. Ngathi uthola igrant. Une pride ukuthi nje yena uyellow bone, une pride. Ila pride. Yini? Uzomuntu mathi ngifresh, une pride yokuba fresh. Akekho kugogo fresh ona 60 ngimxoxela. So yonke natural pride ekugcineni kwakho konke asigugi. Umbone lo gogo ehamba kanje usho ukuthi hey lo gogo ngekhathi zakhe. Kodwa iage naye wayezazi ukuthi ngekhathi zami wakujika kosani. Manje natural pride, nigade, it's pride of things that you did not work for. Angazi why you proud. Omunye unamehla brown. Usazolokho ethenje. Omunye unamehla amakhulu. Yabo esikoleni wayinconywa phela. Tha amehla akho have brown eyes. Athi tha ama contacts lawo. Athi athi hey Mahle athi ngiyadlala ayibo mehlami. Pride. Athi buka mehlami. The mahle othi ngiyabonga. No kahle kahle ugogo uma kahle usechaza istory asibuzanga. Kufanele kukhulunywe ngamehlo la. Noma efika uyowadweba awahlobise. Athi nje mina mengibuka umuntu akadabuli. Pride of life. Nangiza lento engisho ngithi I'm sure niyayazi lento engisho ne? Pride. Natural pride. Ngicela ungifundele Esther 1 verse 10 to 12. On the 7th day, when the king's heart was joyful with wine and in high spirits, Yes. he commanded Nuaman, Biztha, Habona, Bigtha, Abagtha, Zeta, and Carcass, the 7 eunuchs who served in the presence of the king as his attendants, to bring Queen Vashti before the king, wearing her royal crown, a high turban, to display her beauty before the people and the officials, for she was lovely to see. Hey! But Queen Vashti refused to come at the king's command, which was delivered to her by the eunuchs. So the king became extremely angry and burnt with rage. Vashti was beautiful. And she knew ukuthi she's beautiful. Nangizwa natural pride. Indlela beautiful ngayo uVashti kwadinga ukuthi ukuze kutholakala ireplacement kube unyaka. Belokho bemxilonga nje uEsther angithi belokho bemxilonga ukuze afane noVashti at least. But inkosi ifuna ukuzobukisa phela ngobuhle bakhe. Bathi hayi ngezi lapho mina. Natural pride. Wa replacewa. Nani niya replacewa. Ngisho nini nibahle nizo replacewa. Nizo ngokusheshsha. Umuntu ayithathele udaki lakhe. Wena ngoba uyelo bone. So natural pride. Eyokugcina ke bazalwane le. Spiritual pride. Ayila ngiyahlala. Spiritual pride. Lena ngifuna ukuyiqala lapha ku worship team. Lapha. You know, lapha ku worship team noma ngathiwa bariyezile
Angisho la ekhaya. Noma thiwa bariyezile. Lo ozaziyo ukuthi him. Sithi spiritual pride sakhe menibusiseka kuculo omunye akabusiseki. Ngiyanitshela nje. Uyabheka yena kodwa mayibheka maku alpha ekwazi uyena. We worship you, my Lord. We are worthy to libandla lisukuma ngathi uthi nizoza mase kuyimini. I'm telling you. Mase kuuye uzobona ke. Bazalwane ngicela angazi ngicela kodwa sizodumisa uNkulunkulu kade senzani. Bazalwane mina ngiyacela ke bazalwane ngifuna nje ukuthi ngifuna mesidumisa uNkulunkulu kuzwakala ukuthi kudumisa uNkulunkulu kade besenza. Spiritual. And mayithatha uzoqala nge-high note. Ashone phezulu. Woo! Spiritual pride. Unephimbo yena. Nalapha kothaba. Ka keyboard. I-pride yalapha ka keyboard ngeke uyibone uma ungayazi. I-pride yalapha ka keyboard uyibona bethi ngathi baseklabhini. Asho lo ichorus. Bajola vele. Bonke vele. So bona ba unqubeko nontokozo. Size kubo. Ngiyakubabona. Asho useyamazi nokuthi ukhuphuka athi bayanama sign. Useyazi ufuna akakhuphuke. Spiritual. Now. I-worship. Angazi ngibamunqela. Uthe umunqela ngihlalela kancane. Listen bazalwane. uNkulunkulu asimdumisi ngephimbo. Iphimbo elokuthi kube ne-atmosphere. Kodwa akadli iphimbo. Udla la iphimbo lisuka khona. Na into ayidlayo ukuthi mawuthi we give you, yena akadli we give you. Udla the actual giving. Now uThabo mayititi kuNkulunkulu akuyona isound. Thaba kadingi uma ukuthi ubungazi ukuthi liphi leli culo. Awudingi ukutshela ukuthi liphi. Ngizwe ningilalela kusho ukuthi ama keys akuwona ama keys ilanguage. Kusho mayidlala uThabo akadlala umsindo. It's not umsindo, it's not melody. Kunamazwi. Now uNkulunkulu ke akezwa ikeyboard. Uzwa lento eshiwe ikeyboard. That is why now uLucifer wayifakwe ama instrument kuye. So that mayifika uNkulunkulu akakhulumi usho into esho abantu mayifika uNkulunkulu uthi abantu bathi kusho saxophone kusho keyboard kusho whatever eyayifakwe kuye. So uNkulunkulu ke wayedla isound, wayengadli onkusemi ngizothi wayedla amazwi ayi sound, angisho njalo.
So when we are worshiping God, that is why sometimes ukathi asithule singasho lutho kodwa indumiso ayithulile. Inkosi yami angazi ngikhuluma nanini. Awudingi ukukhuluma ukuze udumise. Udinga kuba sendumisweni ukuze udumise. Indumiso into ekuwe, akufanele ibe kuwe. Akuyonto ofanele uyenze. Kufanele uyenze ngoba ikuwe. Manje sidunyiselwa abantu abangabona badumisi. Bane pride because yibo bakwazi bane skill of doing this thing, but they are not worshiping God. Badlalela nina so that you can worship them. Abadlalela uNkulunkulu. Badlalela abazalwane so that abazalwane bezobusiseka. Mebebusiseka bayadla. Spiritual. Uyakwazi ke futhi spiritual pride ukuthi umuka kunama intercessor ane spiritual pride. Spiritual pride lento ukuthi uyi-intercessor ulokhu uthandaza TikTok. A true intercessor. TikTok. It's a spiritual pride. If you're an intercessor, your place is at the altar. When you are ebandleni, when you are here, umusebandleni, it's because you've already secured the altar. If you're an intercessor, now wahlukene ngiyavuma. But if you're an intercessor, you awuthandazi. Uyiwo. Amanxusa awanxusa, awunxusa. The day nibamba lento ukuthi ayikho into oyenzayo ukuze uyenze, fanele ube yiyo ukuze uyenze, niyokhonza uNkulunkulu ngenye indlela. Ngamamazwi amanxusa mayifike ebandleni awadingi ukuthandaza. Umthandazo usukhona. Awathandaza ayiwo. That is why ngekulifica inxusa endabeni. Ngoba indaba nomthandaza akuhlangana. Ngekulifica inxusa online li justifier. Ngoba online lingadlulisa imessage lihambe. Ukuthi uthini wena ngendawo uthiwa lidlulise alizange zoyidefend. Liyi umthandazo. Lipheka liyathandaza. Ligeza. Liayina kuayina umthandazo. Ngikhuluma mina nge-intercessor. Alihambe lithi mina nginxusa. Spiritual. Yabona nje izona ngilalanga. UNkulunkulu bengavumi ngilale. Qabili inkosi. Athi ngifuna ukulala ngiqaba inkosi. Angathi ngicathi bengilalela kuyoshaya o5 from 1. Kithi ngifuna ukulala inkosi ngicela bakhaba laba bane spiritual prayer bavele bakhale. Angazi basobe khalelana. Enqabi inkosi cha. Akho inkosi enqabi. They act spiritual. They are not spiritual. Spiritual. Manje banakho futhi ukwenza ufile less wena. Mawukuthi uthandaza u15 minutes. Siyadlala kwi generation yamanje. Sihlula ukuthandaza u3 hours or just only 3 hours. Awukwazi ukukhalela lokho inxusa. Inxusa likhala kuJehova ebantwini. Spiritual. Ay la pulpit.
nami ngiyayifaka. Siyaphathelwa amabhayibheli nayo yonke into. Nabo ogcili basiphathela. Spiritual. Yobona lezi ihlalo. Ayifani nezi. Siyaphupa. Ngathi ngiyithoba inhliziyo ngathi ngicela kodwa nabo bahlale kuyithofozela. Siyaphupa. La epulpit. Kuyafima. Pride. Si gadi followership, membership. La. Ukuthi la ukuze ube umfundisi ovelelwe ibandla lingakanani. So yizwa into oyishoyo. Otherwise nje manje kwathiwa wabonakala ibandla lakho ngathi kodwa awubandla bakithi. Shame. Unebandla elincane kanje kanti. Yebo, sikalwa ngani? Asikalwa ngemessage. Asikalwa ngetransformation. Asikalwa ngokuthi njengoba bewu20 nje uChrist bafike benjani banjani manje. Spiritual. Ni God. Kwase isikhathi spiritual pride developed mina ngifuna lutho ngiyeka nomsebenzi ngiyeka yonke into ngifuna noNkulunkulu. Angisho ukuthi ku wrong lokho. Uma kusho uNkulunkulu ku right. Kodwa kunabantu abavela bathi mina ngifuna uNkulunkulu. Ahlupheke. Abathola imisebenzi athi badlala bathi bamfunela izinto. Wena uyekile awusho uNkulunkulu. Spiritual, ufuna ukufila spiritual. Nangizo zingithimba zalona. Angisho ukuthi ku wrong kodwa akusho yena. I spiritual pride nalento ukuthi inkonzo ingena 8:30 wena ufika ngo9 noma ngo9. Spiritual pride. Inkonzo ingena 8:30. Wena ufika ngo9 noma ngo9. I pride ngiyaphinda. Ngithi spiritual pride. Lento ukuthi kungena 8:30 wena ube late nge-hour. Asisigadi spiritual pride bazalwane. Siyaslimaza. Mina ngihlezi ngikhala njalo inkosi ngisiza. Ngingaphakami. I'm intentional. Mina ipride ngiyiqalaza yonke indawo. Ngihlezi ngigadile. Mengizwe ngithi hey kodwa mfundisi okay. I reject. I reject. Ngigadile pride. Ngoba ipride yanyonyoba. Ningilalela ukuthi ngithini? 2 Corinthians 12:1-7. Spiritual pride. Ngikhonza top fan. Manje enziwe nje. Ubaba wami udludla manje. Uthiweni manje. Fundisi kodwa avusi busisa manje. Senze njani? Busisana ngiyabonga kodwa uNkulunkulu ufanele sibusiso uyena. Ne. Bengo ngimfisha kanjena nje ngambusisa kanjani. It is necessary to boast, though nothing is gained by it. But I will go on to visions and revelations of the Lord. I know a man in Christ who 14 years ago, whether in the body, I do not know, or out of the body, I do not know. Only God knows. Such a man was caught up into the third heaven. And I know that such a man, whether in the body or out of the body, I do not know. Yeah. Only God knows. Was caught up into paradise and heard inexpressible words which man is not permitted to speak, words too sacred to tell. On behalf of such a man and his experiences, I will boast. Yeah. But in my own behalf, I will not boast, Yeah. except in regard to my weaknesses. Uh-huh. If I wish to boast, I will not be foolish,
because I will be speaking the truth. But I abstain from it, so that no one will credit me with more than is justified by what he sees in me or hears from me. Because of the surpassing greatness and extraordinary nature of the revelations which I receive from God. Yeah. For this reason, to keep me from thinking of myself as important, a thorn in the flesh was given to me, a messenger of Satan, to torment and harass me, to keep me from exalting myself. Yes. Some of you at the moment, you are given a thorn in the flesh. Yabo lento ngawuthola umsebenzi, a thorn in the flesh yakho leyo. The day uthola abavelele. uPaul ukhuluma isimanga. Uthi nginazi izinto engingaziphakamisa ngazo. Uthi kodwa ngikhetha ukuphakama ngezinto engizishoyo nengizenzayo. Hey bazalwane. Uthi ngenxa yezambulo uNkulunkulu wanginika iVenyamini, a messenger from Satan. A messenger from Satan ke weakness. You know, uPaul uNkulunkulu unakho ukuthi mekuthobisa lento owawuyenza ongakazani naye yenziwe kuwe, to remind you of who you were. Yabo nje mina njengoba ngangiphuza utshwala anginqe nje ngithandazela abantu lapha bayinukela phu utshwala. Angikwazi ukuthi ngithi nitakweeleni kodwa nize enkonzweni. Ngoba manje ngiyazi vele ngithi Nkosi Messi nangizwe ukuthi ngithini vethi Nkosi banomusa lo musa wangenzela wona awubenzele nabo. Iyathobisana into yongakhohle ukuthi uNkulunkulu kususaphi. Siyalidinga iVenyamini. Wonke masekhamba kahle siyakhohlwa. Siyadinga ukukhunjuzwa ukuthi remember wena ngakuthatha kuphi. Uthi mase nihlala endlini engingazakhanga ningakhohlwa. Ngiyanicela. Ningamkhohlwa uNkulunkulu mase niphakamisile. Uma ungasawusweli u10 rand no 100 rand, ungasasweli isinkwa. Ungamkhohlwa. Ungababukela abanye phansi abasasweli isinkwa. Ngiyanicela. Ngiyanxusa. We must humble ourselves before God, and in due course He will lift us up.